Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga ke bangcwele, siyabonga izwi lwalolu suku elithi izwi lenkosi onezindlebe makeze lokushiwo umoya emabandleni. Sekhulumile ke phakathi kwethu inkosi uJesu, sekhulumile umoya ingcwele okwethu basihambe solenza izwi siliphile ezindaweni esibekwe kuzo. Jesu Kristu inkosi. Sengizocela umama uChagwe egameni lenkosi Jesu. Begani kuJesu ngumdoli nomhiwa Begani kuJesu ngokuzithoba nje okhulu ngizophinde ngicele ubaba umpostoli eze ngaphambili egameni lenkosi ethu Jesu. Amen. Yebo bakithi, yebo bakithi nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Abantu bala ekhaya bachagwe. Kodwa angiqedile umsebenzi wami. Ngithathe i-hour, sengizothatha lesibili. Kodwa ngathi ngiyabona ngisukuma neBhayibheli. Bathi angiqedile umsebenzi wami. Ayikulungile ke bebecelile ukuthi kube nomntwana obusiswayo ngangibatshelethe bongikhumbuza ngoba ngiyakhohlwa kufanele bangikhumbuze amaqala inkonzo ngiyembafusisa eqaleni abantwana ukuthi sengizokwenza manje ke akuluthoke lokho ngiyacela sengathi khona nokunye bekukhulunywa ngaphandle kokubusisa abantwana yini enye beshiwo ilula ngomphethe ye-COVID sizoyenza nje la befuna umuntu asho ku-WhatsApp ngimthumela umkhuleko wathi uJesu ngwenza usu-ready ufanele awulalele
uzobe sewusuyawenza umsebenzi. Kulungile ke uphi ke lona owajova ungasasithanda zabaseRoma 10 uthandazile nanso-ke inkinga yakho nanso-ke inkinga yakho ushiya inkonzo ingaphelile wayekhishini hawu uMartha walibala ikhishi wathi uJesu uMaria ukhethisa abela ngobhuti wasona sokulalela ngisho ikhishi-ke elinzima ikhishi ndoda uzohlala la eduze ikhishi linzima isawa lahlelo efala ubuzibulo ngekhishi ikhishi silanje ikhishi Adam noEva bona ngenxa yekhishi ngisho ukudla uma ngisho ikhishi nebo ndaba yekhishi singabuyela nje la ekhaya singazange senze lutho keswini kodwa ngoba sithola izwi siyophila so ke abantu abangalahlekelwe inkonzo beyolungisela ngiyazi ukuthi bengayile ngoba eyela yena ubeyela thina sonke la so kodwa ke usefundile ke kusemqoka ngicela lo uzubusiselwe ingane siqale ngayo yakho vele cha angibuzi wena sengibuza ubaba owekade wena okay usephendula lapha hayi cha phela ngiyazi wena lokhu uyiphethe uphethe yakho awuyintshontshile sengibuza owesilisa ukuthi ubaba wayo sesho ukuthi udade wabo hayi kulungile ke sisizoyenza nje ke ngishumayelile ngezingane ngesathi ngikhuluma ngalo mfanekiso ukuthi izingane ziyabulawa sifunde izwi lenkosi ke kuMarko Marko chapter 10 sifunda verse 13 kuya ku16 verse 13 kuya ku16 ake ngikhuleke kuqale enye inkonzo manje mina bese ngithandaze ngaqala Baba egameni lomfelo wethu uJesu siphambi kobuso bakho nansi inkonzo Nkosi yokubusiswa komntwana mina angikwazi ukubusisa umntwana ngoba ngidala ngalomuntu ngakho ngicela ezakhe izandla mase ngizibeka kuyena kube ngezakho ziwenza umsebenzi abusiswa biyelwa agcinwe kakhulu komubi kuze kube usuku uzomlanda ngala yongena ezulwini wena wazi ukuthi umlanda nini seyikhehla indoda endala uma yowesifazane ugogo noma ubani kodwa wena wazi okwethu ucela ukuthi umbiyele umgcine ngimnikela kuwena Nkosi egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo uJesu Kristu inkosi amen asifunde izwi lenkosi liyisekelo ngoba konke esikwenzayo sikwenzela phezulu kwesisekelo esiyizwi Marko chapter 10 verse 13 khona baletha kuye abantwanyana kuba baphathe kepha abafundi babakhuza kodwa uJesu ekubona wathuthela wathi kubo vumelana abantwana beze kimi ningabanqabeli ukuba umbuso kaNkuluNkulu ngowabanjalo ngiqinisile ngithi kini ilona loyo ongamukeli umbuso kaNkuluNkulu njengomntwana asoza angena kuwo wabagona wababusisa abeka izandla phezu kwawo angisezusho lutho sengishumayelile ngithe ulele asithembe ukuthi azuphaphama bekusuka inkinga wabagona uJesu baba egameni lika Jesu cela ubusise lo mntwana manje ngicela ezakhe izandla zimgone kuze kube usuku Nkosi ayoshiya ngawo lo mhlaba egoniwe evikelwe biyelwe qalekisa amadimoni amandla obumnyama mbiyele Nkosi umgcine kukho konke likhazinyuliswe igama lakho ngalomntwana nangabazali bakhe uJesu Kristu inkosi amen ozali owakho umsebenzi usemude nasiqale ngoRoma 10 verse 9 ngoba uthandazana ungahamba ushela umkhuleko lo ngokuthi abafe nje bayisibogweni abangakhulekanga kuqabanga kusho emva kwami wena wedwa hayi thina sonke nina nikuqanjana isiphelezelo thina sobabili usho emva kwami Nkosi Jesu phambi izandla ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba umsindise uSathana ngimfuni
amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu ungilondoloze uze ungivuse ngosuku lokugcina. Amen. Ngizokukhulekela ngibona khona abanye athi ngibakhulekela uNkulunkulu. Ngizoqala ngikhulekele bona ngoba bekho la. Bese ngicina ngawo sengibeka izandla. Siphakamisa izandla kodwa ngizoqala nje ngalomkhuleko ube uNkulunkulu. Baba egameni lika Jesu, khulekela wonke umuntu ogulayo khona la etendeni manje. Wonke umuntu ogulayo othandazile uRoma 10:9 ngesikhathi isithandazo. Cela wehlule isandla sakho Nkosi phezulu kwakhe, usibeke, umkhulule, aphiliswe. Ngithumela izwi lakho ngokweHubo 107:20 ukuba liwenze umsebenzi noma ngabe uphethwe yini, akabe ufakazi ukuthi enkonzweni ayikachakwe waphiliswa esifweni sakhe. Dumo lonke maluze kuwe uJesu Kristu inkosi. Na umntwana wakho Nkosi manje usekhulekile abaseRoma 10:9. Bajovela iCovid. Ngiyohlakaza lo mjovo manje kuleli gazi. Ngiyohlakaza ngiyawususa ngezwi lakho ngoba ngezwi lakho uyadala. Udala okungekho kube khona, udale okukhona ukususa ngabe kusababikho. Susa-ke lo mjovo manje Nkosi umphilise. Qalekisa yonke imimoya amadimoni amandla obumnyama. Sathana unasabelo phezulu kwalo mzimba. Ngiufafaza ngegazi lakho ngidobha amafutha kaMoya Ngcwele. I-vaccination iyasuswa manje, iyahlakazwa, yaphuma iyaphela kule mzimba. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sabonga. Mphathi ohle buyela kuwe. Sesongena enkonzweni yomnikelo Jesu Kristu inkosi. Ngizocela sisondeze izitsha zokufaka umnikelo. Angisoze